South Africa siyabingelela kuphi nokuphi khona ngeendawo umduduza Mkhwazeni Bingela sivela kwenhlangano ithuleleni organization. Namhlanje ke sinibela size ngodaba ke oluthinta Road Accident Fund abantu abalimala ezingozini zomgwaqo. Hey nganza kwethu isilingo idimoni indaba yento ethinta Road Accident Fund ngoba kwesinye isikhathi ngisho umndeni iyakwazi ngisho ukuthi uhlakaze iyakwazi ukuthi iveze abantu abawosathane amongst ama-members omndeni mangabe kukhona osuke elimele engozini yomgwaqo obona ukuthi ke imali iyisilingo esinjani ngoba njengoba ngisho ukuthi umndeni iyakwazi ukuthi uhlakaze iphendule umuntu omndeni aphenduke abe isilwana jikela abanye ke namhlanje ke nginodadewethu la basuka le Olundi kwaceza la besuka khona isigodi ke usesomdala bayalamana nosesomncane ahamba naye ke omunye wabo ke walimala engozini yomgwaqo but ke sekukhona ilunga labe emndenini eselizama ukuthi lona lenze okungavumelekile nalo osuke elimele ke engozini yomgwaqo nizozizwela ukuthi ke buqilibuni abakhala ngakho obenziwa yilo muntu wasemndenini bakhona ke la angiqale ngibele ngosomdala sabona sisi yebo njani ngiyaphila njani siyaphila ubani igama unontsikelelo Buthelezi ngephi kwaceza isigodi wagodla Nkomo okay ma uhamba nabani ngihamba noNosipho Buthelezi osiswami ongelamayo okay sabona sisi yebo njani ngiyaphila njani siyaphila ubani igama uNosipho Buthelezi ngephi Baceza agodla Nkomo neminyaka mingaki na 27 years okay sokhulile ne okay dadwethu wena othinta ithuleleni yebo yimi engithinta ithuleleni ngesimase nginenkinga kasiswami washayiswa imoto ngo-2022 ngangisempumalanga ngiyozama amatoho ngoba indlela besiphila ngayo ekhaya bengekho right abazali sinabo besibhekene nje sobabili njengengane zandawonye ngahamba ngaye eMpumalanga ngahamba ngo-2019 uke eMpumalanga afike ngathola umsebenzi eShoprite uma ngithola umsebenzi eShoprite ngabuya 2021 uma ngibuya 2021 ngangizokwenza iLearners Olundi uma ngifika uNosipho engekho naweza amatoho ayidayisa umbila eFriday kuhamba isikhathi ngibuyele emuva kuthi ngoDisemba ka-2021 ngibuye ekhaya mangibuye ekhaya uNosipho engehlile naye ngoba nami ngangehlile ngaze ngehla January roba ezitoro akuvalwa ngoDisemba ngehla uma ngehla ngiqhubeke ngenza iLearners kuthemva kalokho nge-31 January uNosipho sekumele ehle ezekhaya kwakuselusuku olulodwa lokuthi ehle ezekhaya ngangibuya Olundi kuyobhala iLearners mangibuya kwangabo 3 ikhathi ntambama kungena icall ukuthi usiswami ulimele eFriday lapho ngaleso sikhathi imali anginayo ngizame ukugijima ngiyobikela umkhulu khona ekhaya ngoba ngangihle iphathe esihlahla mangibikela umkhulu okuyena ehlala naye ekhaya umkhulu athi imali akanayo umkhulu nakho ukuthetha ukuthi ingane zisuke ihamba ziyapi zizokwenza nobeni ukhona uyathenga isaka ngisho ukuthi mkhulu beyofuna amatoho athethe umkhulu ngimshiye kanjalo ngenyuke kuno anti bami abawu2 oyedwa umdala nginobaba omunye welambaba ngenyuke ngiye ku-anti omncane kwaBrush ngiyombikela ukuthi uNosipho ulimele athi imali akanayo u-anti uhlala nomnyeni wakhe ngizothi indoda yakho ngoba kashadile bese ethi angikhulume nendoda yakhe nginesi 200 ikhathi lapho kuyoshaya 4 ngigibele ngeFriday mangifika eFriday esibhedlela ngiphamba nebhanoyi ngoba ngathi ngena ibhanoyi laliphuma elalilona elaliphethe uNosipho eya eGrace angibaya ngisamfica uma ngifika uma ngena ngaphakathi ngisho ukuthi ngifuna ubantwana nangisisi kade ephuma kushamanesi kade ephuma ngebhanoyi uya eGrace ngibuze ukuthi ngafika kanjani kuthiwa kune-ambulance elokhuzanayo ezophuma ngolesine ngoba kwakulesithathu kune-ambulance ezophuma sacela ukuthi sicelele kuye ugibele ukuze uzokhona ukufika eGrace uyombona ngingene kulo ambulance leyo mangena lo ambulance ngoba ngafika kwakusese ey'ntathu eGrace ngimbone ngaleso sikhathi kwangavumelekile ukuthi kungena abantu abaningi because waye kwikhoma ngangena ngoba bangibuzana nemibuzo eminingi nje ngasho ngathi usisi wami ngangena
uma ngifika ke esimene right kwayena ebusweni akabonakali ngokuthi kwanami ngaqale ngamphika ukuthi akusuyi. Hayi kwathiwa ngimbukusisa sagcina ngabona ukuthi uyi. Emva kwalokho ngaphinde ngalinda olunye lesine lokuthi ngibuyele eFriday ngayo le bus engangifike ngayo le ehambisa abantu abagulayo le eGrace ngabuyela. Emva kwalokho ngisengihleli nje Friday uAtomdala ngangimbikelile ngalesimo sokuthi unosibishayisa imoto wathi akanamali. Emva kwalokho ngahlala eFriday ngilindele ukuthi uNosipho makwenzeka ephaphama noma bethi bambuyisela khona eFriday esibhedlela sakhona ngibe sengiseduze. Kuthe ngibuya eGrace after 2 days kwafika oanti bobabili uanti lo oganezembeni nalo okuyena yena osehambela lesimo. Bafika ngevan baqashe ivan. Uma beqashe ivan kuthi emini kwalokho bengafika intambama emini befonele umuntu ababejwayela ukuthola kuNosipho ohlala naye Friday. Bemfonele besho bembuza ukuthi ngikhona neFriday besho ukuthi ngikhona. Wathiwa bafuna iID kaNosipho bafuna uhamba bocima umshini wavela indaba Nosipho ayisekho. Angitshene lo muntu lo ngithi mina hawu kanjani waphela mina usister lo obheki Nosipho ngiyamfonela uthi nje akakenzeki lutho Nosipho aphefumula odaze esho ukuthi kumele ecine umshini. Befike ko antitambama mabefika ntambama ngithathe mina ipasi ngiliphathe ngesimasothi ngangafuna ukubane ngoba inkinga yomndeni ngiyayazi ukuthi imi kanjani kwanathi vele indlela esikhule ngayo sikhule ngibuka ukuthi la akukho right la akukho wrong. Belokhuzo athi befike ngangihlela esitoro ngale eGhetto. Uma ngihleli ipasi ngiliphethe nekhadi laseCapitec laNosipho. Befike belifuna khona balifuni kahle bafike bayalwa nje bayathetha bayalwa balifuni. Ngisho mina ngeke nikwazi ukuthola ipasi laNosipho nizolenzani. Ngoba lapha eGrace ngenize ningene nonke kungena ngawani. Futhi usister ngimtshenile nama security ukuthi sacela ukuthi ngene mina ngedwa nina noma ngaya ngizofika njikiswa. Bethi hayi bafuna ipasi. Ngithi mina ngeke beze bekwazi ukuthola. Bagcina bengathola kanjalo ipasi bajika babuyele ekhaya. Uma bebuyele ekhaya kuhamba isikhathi uNosipho abuye eGrace mabuye uNosipho eGrace bembuyise eFriday esibhedlela. Lokho ngihleli mina sifonelana nosister ngihambe ngiyombono ngosuku loqala efikile. Uma ngimbona chake esimene right sokuthi mhlambe ngingahlala ngixoxe naye kwa akakaboni kahle kwayena. Ngibuyele emuva ngiphinda ngivuwe futhi ngakusasa ngithi mangivuka ngakusasa ngithi ngimbona wayefake ipayipi lokuchama cause wayengakhona ukusukuma ngoba kunento abamfase ngayo la enyongeni. Angibone yena ukungibona ulimi lalishone kwangathi shone phathe engakhona ukukhuluma. Makhona ukukhuluma ngithi mina usisi unjani ankwakwaze ngingamuza ukuthi uthini athi amanesi hayi awumdlalise hayi ngimdlalise mangimdlalisa ngimbona theni uyahleka kodwa akekho esimene right. Bese ke nami ngifikela inhliziyo ebhlungu ngicina ngize ngikhala athi amanesi angakhali phambi kwakhe ngihambe ngibuyela ngakusasa mangibuyela ngakusasa ngifica udokotela athi umkhiphile uNosipho umsulile uNosipho. Ngithi mina hawu umsula kanjani umuntu engekho right kanje. Mina bengithi ngizombona ngangimphathele igown nama slippers ngoba kwakubanda lapha nanelezinto wayengakhona ukuyigqoka ngoba wayethungiwe lapha. Athi udokotela umesulile ngithi mina okay lapha angazi nami ngizokwenza njani. Imali eyikhona ekhadini kwaku 300. Ngimthatha uNosipho ngehle naye masithi siyaphuma egatini ngithi gibela naye imoto angafumi ngoba vele wayengabikho right. Ngaleso sikhathi ngehla ngimbelethile ngize ngiyofika lezansi erank. Masifika ezansi erank ngifonele uAnti omdala ngisho ukuthi uNosipho uphumile esibhedlela. Thu uyakwazi ukuhamba ngithi mina cha akakwazi ukuhamba ngimbelethile. Ngaleso sikhathi akekho wamvumayo ukuthi eze kuye noma ozosuka emzini wakhe azongelekelela ngokugada uNosipho. Ngibafonela nje bonke. Uma ngibafonela bonke kuze gcine naye lo omncane azagcine evuma ethi uma uzoba khona ungeze ukubuyela emsebenzini. Ngithi mina ati ngiyasebenza umsebenzi uzophela. Athi uma uzoba khona nje ngingamukela uNosipho. Hayi lokhuze ngimuse kuye lephezulu anti.
Mefika phezulu noSipho bekhulula noma kanjani nje ngoba ubenenkinga bekhulula nje. Noma ngisho ngathi uyakhuluma naye uyamthethisa ubengakuzwa. Leso sikhathi ke kwakuyimi ethe mayikhululile kuyimi ngikwazi ukuthatha ingubo yena eqhela uanti. Kuyimi ngithatha ingubo ngiyiwashe uma nenkinga ngishido ngimphekela emzini wakhe uanti. Yonke into nje ngimenzela noSipho. Kwathi ngelinye ilanga wayenze njani? Kwathi ngelinye ilanga wathi kushuthi wathi uyachama kwase kuphuma ongathi nomchamo ngathi usayigazanyana. Ngasethi mina no athi nomuntu angimuse eclinic esibhedlela kwaceza ngoba vele la eFriday akaphumanga nanamithi nanamaphilisi enhlungu. Athi uzohamba nganomaleke ithi mina ngizofonela ambulance. Athi uzombeletha wena ngithi mina nginankinga. Ngimfonela ambulance yazafika ngo11 ebusuku ngimbelethe izulu lalini. Sambe sogibana noSipho befike kwaceza bemsize lo ngalokho abamsiza kodwa bathi bafuna incwadi esuka eFriday ukuze bezokhona ukumsiza ngayo yonke indlela ngoba into engangicelile ngacela ukuthi bengizamela iwheelchair bathi ngebeze bekhona umnikeza bafuna incwadi esuka eFriday. Hayi ahlale mhlawumbe ngo 3 days lokho ngiyukuyombona ngibuya khona la kwaceza bese ngiyafona ukuthi uphumile sambe simlande nawo auntie. Lokhu ngehla ngenyuka ngizama ungidiza nokuthi athole mhlambe lokho umhlabelo uzoshesha phole. Ngehla ngenyuka ngikuthole ngimbona ukuthi yabona manje use right useluleni. Nami kumele ngibuyele emsebenzini ngoba wayesekwazi ukuhamba izinto nje sezenze ngisho ke toilet ngesekwazi. Athi mshiyi. Ngizohamba mina ngiye ekhaya ngiyobika kubaba ukuthi ingane isingcono umkhulu vele wayesacasukile. Ngimshiya uNoSipho ngibuyele eMpumalanga ngithi mangifike eMpumalanga umsebenzi uphelile Shoprite ngoba vele ngase ngihlala kakhulu. Kuthi ngo2023 ngoba vele kwakuyiwo uJanuary. Kuthi uanti angifonele athi uNoSipho uyagula ngithi uNoSipho uyagula unani? Athi uNoSipho angimtholi kahle kodwa uyagula ngifuna umuse esibhedlela ngithi mina ngiphuthumise kwaceza. Athi hayi okay. Athe bese ukatacha uNoSipho weqile. uNoSipho weqile. Weqe kanjani athi ukhona athi awuhambe ethi uyohola weqa wabuyela eFriday. Ngithi mina okay sicela ukuthi uyongibhekela yena ngizokufakela imali ungibhekele yena. Ubumbuyise ekhaya athi hayi imali ungangifakeni uzombheka mina ngithi mina okay. Ahamba uanti eobheki noSipho aphinda ngafuthi ngimfice khona ngithi mina ngungcono obuse Friday muse khona eFriday. Umemuse eFriday ngagcina lapho mina ukuthola ate efonini ifoni engasangene sengiblockile kanti uyogila lezi imanga zokuthi emefike eFriday afike angenze lokho angimele akwenze afike antshontshe ifile la noSipho lelo okuyilona akhona ukwenza ngalo lezi zinto azenzayo. Mekwenza lokho ngihambe nje isikhathi mina ngingazi ukuthi uyakwenza lokho. Makuhambe isikhathi ngingazi bengifonele kushuthi yena uma ehamba wayengenalo ulwazi kahle hle ukuthi uma eyeGoli uyokwenzani. Shuthi kumele nje umtshene ukuthi woze eGoli. eyeGoli. Ubani eGoli manje? Yena uanti. Uyakephi? UyeGoli. Ubani eGoli? Unehlo manje. Kushuthi ummeli wakhe uanti intombazane umakhelwane wakhe ijola nalommeli ithandana nalommeli. Okay. Yommeli wathola uanti. Yeah. Shuthi ulommeli angamchazeli wavele wayesemnikele zonke lezi zinto nefile. Emehamba uanti eGoli angazi ukuthi shuthi wayengenayo incazelo ngendlela engibona yena wajabulela nje ukuthi kuthiwa akayeGoli. Mefike eGoli adibana nabantu bangasemakhaya. Labona babesayina lezi imali zaKarafu. Bembone bengifonela wethi ke uanti wakho washayiswa imoto ethi mina cha ashayiswa ngemoto. Bethi simbona la shuthi uzolungisa lezi imali kaNoSipho. Ngithi mina hayi okay. Ngizama ukuthola omunye ummeli ngifonela omunye umfana angisebenza naye ukhona ummeli wethu ngizama ukumthola. Lo mmeli mangimthola ngimtshela inkinga ukuthi ingane yakithi yalimala kodwa manje sengizwa ukuthiwa uanti uhamba eGoli uyasayina. Bese kumele asiphuthumeke njengamanje uNoSipho kuphi ngisho mina ukuthi ngizokuthusa eFriday. Athi asiphuthumeke ngehle mina so eMpumalanga sengakuphi ekhaya ngoba ummeli wayezoqala kubantu bakhe eKlaakstad. Ngivuke ekseni ngibheka uNoSipho ngimfice ngimthole eFriday. Ngimthathe ngithi asiyena esibhedlela. Masifika esibhedlela ngithi mina ngizocela ifile
ngicela ifayili lokuthi ngifuna ukuthi abone udokotela bese makufika nommeli abekhona alungise indaba yefayili kukhulunywe ngendaba yefayili. Ifayili lacinga kwaze kwashaya o5 ntambama ningatholakali. Uma ngingatholakali ke ifayili ngize ngigcine ethumela ungcono ngepolice station. Ngithi mangiye epolice station ngicela umphathi wakhona, umphathi athena akadili ngalezi zinto akazi, angikhombe kwelinye office sengalikhohle. Athi akazi ukuthi uzodila kanjani ngalento, angikhombe kwelinye office agcine engafikanga. Lo mmeli okwakuyena mina engangihamba naye wagcina edikile kanjalo ukuba ifayile lingatholakala, wahamba wabuyela ePitoli. Waphinde wangifonela insuku nje sehambile, wangifona wathi kuzokwenziwa njani. Ngathi mina ongcono sacela ukuthi uye eGrace uyocela imininingana noSipho ngoba vele lento mathiwa mina ngiyayibukelela izogcina ingenzeka ngendlela efanele. Kuhambe kwahamba kagcina ummeli ngingasamtholi kwayena futhi efonini lowo ukuthi kwagcina kwenzakaleni ngaleso sikhathi ngoba ubuye sebuya muva. Nakhona ubuye usethawe sisinamanje lutho. Ngithi mina hayi lutho sekwenze kanje ngisho lokhu osekwenziwa uAnti. Kuthe nje ngoba nje sifikele uDecember uAnti lokho ekhuluma ingane noSipho ayikho lena encane yathatha ama social worker. Uma ingane noSipho ingekho lena encane uAnti athini athi uyayilandelela indaba yayo. Ngithi mina hawu uyayilandelela kungcono ekuthelezo ba le ndaba uyayilandelela. Enza ngathi uyayilandelela kati ufuna ukusondeza lo noSipho eduze. Uma efuna ukusondeza noSipho eduze umthathile okuyikhona okungisumise kakhulu ukuthi ngize ngicela ithuleleni ukuthi ingisize. Umthathile lamaviki aphelile. Uma umthatha ngokuthi ekhaya ucela ukuthi amphelezele. Ufuna ukuthi amphelezele aye emncwabeni emzini wakhe. Kwakhumalo leyo suku. Nathi asikho nje emqondo wethi mhlambe ungaba nokuganga. Sivume nje hamba noSipho. Ngokuthi uNoSipho ngalolo suku wayengekho right wayekade ephuzile. Ethi yaza ngifuna ukuhamba. Ngithi mina hamba noSipho. Ngithi mina ade ngcono ukuhambe mina ethi hayi wena ulivina ngifuna ukuthi kuhambe nangi noSipho. Ngithi mina hamba ke noSipho. Ahamba noSipho. Mabehamba kuphela usuku wayethe kwakulesingaki Lesibili. Kwakuyisonto. Wathi umncwabo ngolesibili bazobuya ngolesithathu. Behamba ngesonto uphela umsombuluko, uphela uLesibili, uphela uLesithathu, uphela kube uLesine. NgoLwesine kufona indoda yakhe engasamtholi efonini. Thina sazi ukuthi bale ekuyosayina. Kufona indoda yakhe engasamtholi efonini, ifonele mina. Ngithi mina yebethi sacela uniyezela uAnti wakhe ifoni. Ngithi mina akakafiki. Athi uyephi? Ngithi nasibaje ekhaya nade kushoniwe usemncwabeni ekhaya. Wathi hawu mina ngiyazi loto lothi ekhaya kushoniwe. Uthi uAnti wakhe ehambe nini? Ngisho mina uhambe ngesotho hambe noSipho. Wathi ekhaya nje akushoniwe. Mina ngicina ukumthola ngolesithathu efonini. Bese ngibuyela mina ingqondo ukuthi hayi mama. uAnti yini enze kanje ngabe yikho nilokho. Kuthe ngolesihlanu nabuya ngolesihlanu bebuya oNoSipho kade bagibele nomfana wangasekhaya. Wangifonela futhi hayibo wethi ke uAnti ade ubhalisa uNoSipho kade umsayinisa imali zaRife. Umbona okhethenya basuka le Pitoli. Yiyo into engenza ukuthi ngize ngisukumele phezulu ukuthi ngizocela ithuleni ukuthi ingisize ngalolu daba. Okay, so ngamanye amazwi uAnti wakho usethatha usisi wakho ugugusheka nawe uthi wamenzela lotho senifande ngaphandle kwazi kwenu. Akekho futhi nanoyedwa ekhaya owaziyo. Okay. Akekho. Umthatha ngale ngoba ngisho kuzokwenzeka mhlambe ufuna ukukhuluma noNoSipho. Uyangilinda mina ngiphume endlini. Bese sale ekhuluma, bese sale ethi ungamtsheli insekeni. Bese uNoSipho ebuye ngitshela ke yathi uthe ngingakutsheni inseke kodwa mina lento ayenzayo angifuni. Ngithi mina ayikhuleke ngizozama ukulungisela. Ngoba kulokhu nje uNoSipho befuna ukuhamba ethi ngizobaleka mina ngihambe ngoba vele izogcina yenzekile oba nawe uthule. Ngithi mina angithule noSipho ngisazama indlela yokuthi ngiyilungise lento. Athi mina ngizohamba. Ngithi ngicela ukuthi ungahambi ngizoyilungisa. Okay. Ake sizwekene noSipho. Ya noSipho, sharp. Yebo. Shala ngibona right. Okay, intombi yakaceza. Yebo. Okay.
Nangu sisi wakho la engilandisa la. Kwenzakalani sisi? Ngasitshela uthini nje? Uqinisile yena. Okuningi ngisakhuluma sekukhulumile. Kodwa mina bengicela usizo. Ningisize ekuthenini. Zama ukuthi kubuye ilo ikhanseleke kulo yammeli lo bese hambe siye kuye no-anti. Mina no-anti kahle sasingavumelanga siqaleni. Okay. Asiqale la eqaleni kodwa uzwa kahle yabo. Lezi nyoni thiyo no-anti wakho nazi bangumsindo la. Washayisa imoto ma? Yebo ngashayisa imoto. Ikushayisa yaphi imoto? Angise Friday kaBhanya. Wenzani Friday? Angidayisumbila. Mangidayisumbila ngwele isumbila mangibuya ngibona kwenzakalani. Washayisa imoto? Yebo. Okay, wangena esibhedlela ke wazwaphuma. Yebo. Okay ke. U-anti wakho ufika kanjani kuwena esize yokubhalisa kummeli nje? Ufika ngelombango kahle. Ngoba ngisana nabakwabo yena. Kahle indlela engibona ngayo mina. Yebo. Ngoba akafunanga nokuthi lo wakwabo umfana bomncane ukuthi angibhalisele angilungisele ukuthi unommeli ubanomeli. Ubaba omncane wami wayefuna ungilungisela umfowabo wakho u-anti? Yebo. Okay. Bayelamana. Yeah. Bayefuna ungilungisela yena wagijima yena wathi ngingavumi gijimeze kimi le Friday. Ethi ngingavumi. Nami angavuma. Yena u-anti uthi ungavumi ukuthi ubhalise umfowabo ngommeli wakhe. Okay. Yeah. Nami ngangavuma. Ehe. Kanti uzongithatha lapho sesibhedlela. Mafika esibhedlela ulethe mina, uthi ulethe mina. Wenzela ukuthi kuphume ifayela. Yeah. Maniphuma leli fayela bemnikeza. Athi asiphume se-toilet. Siphume sambe se-toilet. Nasifike e-toilet. Alifakela ngaphakathi kwempahla ngaphansi. Oh, uyalitshontsha ifayela manje? Yebo, wantshontsha. Yeah. Labuya maye sika brush alihambise uXoli. Athi umyeni wakhe uzozama ukuxobanisa nommeli. Alihambise eXoli. Bani uXoli? Umakhelane wakhe khona kaBrush. Aha. Yebo lo wenza ukuthi kutholakale nommeli wakhe. Oh, okay. Yeah. Yebo. All right. Lahamba kanjalo ifayela. Lathi ifayela selihambile. Ngathi sengidingakala sekuthiwa sengiyafuneka manje. Wathi yena sengashona. Kusho anti wakho njalo? Yebo, kwasekuyamaye kanjalo ngoba kade ngangizosayina. Wathi yena sengashona. Waze tshadi ngalesitifa sokushona kwama ngathi intsi kanjalo. Usho kubani ukuthi washona? Usho khona lapho ngidinga ngala khona manje. eGoli? Yebo. Wasengashona kwama kanjalo ukuthiwa ngesitifa sokushona kwama kanjalo ngoba siqale phansi manje. So kahle u-anti wakho uyakutshontsha ukuthi akubhathele intoekusenifana u-anti ngaphandle kwemvumo yakho ngoba akekho wazi ekhaya. Ngambuza ngelinye ilanga ngathi yena khona nomtsenayo osomtshene nje omdala wenza ukuthi noma kuthiwa sihlala inkinga endleleni. Yebo uyabona ukuthi besibe aje nje cha ngoba uthi uma ekhuluma nami usuke ulinda lo aphume eqala. Athi ngamtsheni lutho. Okay. Uzongibulala lo ngidlela umona. Hawu udadewenu njalo? Yebo ngidlela umona uzongibulala akangifiseli lutho into enhle. Pheze kokuthi babefuna ukucisha umshini. Angifiseli lutho kuhle. Uzongibulala ngizobulawa nguye lo wakwethu. Umuntu wayevika ukuthi umshini ungacinywa. Yebo. Manje sizobulawa uyena? Ubulawa nguye. Ngoba engafuni ukuthi ngihambe nayo antu ampheli engiyolungisa le mali. Yebo ngizobulawa nguye lo wakwethu ngoba akafuni nje okungivelelayo okuhle. Nafike nenzani eGoli? Safika eGoli ngosuku lokuqala sasifike late. Saqashela ihotel, sabhukhela ihotel. Ubhukhela bani? Bukhela nguye ummeli. Lo. Masiqashela ihotel asinikeze njalo imali yokudla. Ekseni 200. Ntambama 200. U-anti wami kodwa le mali le ayefakile ummeli. Anti wami wayefuna ukuthi yonke manje ize kuye esandleni. Ngatholi lutho. Nangisebenzisa imali ngokuthi mangithume esitolo bekhona enguthengayo. Oh khona imali efaka ummeli. Wayefaka.
efaka 1000 ngoba elokuqala walidla nangise Friday lesibili ke lesihamba ngalo yebo. Okay, so ngifisa ukuthi ngizwele kuwena ngomlomo wakho into enzo antu wakho wena uthini ngayo? Angithandi. Okay, Ngisacela ukuthi siqhutshekele udadewethu siqhubeke nodadewethu yebo ningikhanselele le lokameli lo wa anti ngoba senedla imali yakhe nje ummeli no-anti wakho somkhokhela uma siphuma imali siphumeza ndezi imali njengokidla kwenu. yebo sokhona umsendela ongcono Nani imokozi imali yommeli bangamnika ngisho 10 rand useswakho ade ehle kubelethe kuvikela ukuthi kucinywa ngisho umshini ngeke ngimnike ngoba kwangamele aziwe kwaziwe ukuthi enasiphumaphi. Okay, ubani ummeli? Bakutshela isibongo sakhe ukuthi ubani ummeli? Cha, awumazi. angimazi. Ubani igama la-antweni lesigebengu lesi? Nonhlahla Buthelezi. Hawu lwasokhozini? Cha, hayi lo wasekhona. Yini bakaButhelezi bama ngani baButhelezi uyiqili ngoba abantu bakaButhelezi abantu abahlonishwayo wenzani ephoqa isibongo saButhelezi noNhlanhla Buthelezi noNhlanhla wenzani Manje bengicela ukuqhutshela udadewethu. Uyaphuza lo noNhlanhla? Yebo uyaphuza utshwala kodwa akadakwa. Cha ngeke uphuza ungadakwa. Akaphuzeli ukuthi adakwa. Hayi ngeke uphuza ungadakwa. Uyaphuza sisi? Ngiyangifika ngathi uzama holiday ngibone ekuthintini. Cha phela abantu abaphuza bayithanda imali. Angibuzi ukuthi mhlawumbe ngithi uyisidakwa wena abantu abaphuza bayithanda imali yabo. Cha kuyajabulisa ke indlela ke enze ngayo antweni ngithi yabo enza ubuqili ukuthi afise ukubhalisa ku Rotex Fund ngaphandle kweconcern yakho nangendlela nje sesizwe ke udadweni eyichaza ngayo nokuthi wase kufika ngisho esinqumeni sokuthi ke bafisa ngisho ukuthi bakucimele ngisho umshini. Yebo. Kahle kahle wena ngaba usekho wasindela udadweni. Yebo. Kubalekile ukuthi manje ingane zandawonye nikwazi ukuthi nibambane ngoba kuba usisi wakho wawumhlukumeza noma naningezwana usisi wakho ungabe namhlanje awukho wena emhlabeni. Yebo. Ungaba uphile dadewethu siyabonga. Uma wena wazala ingane ayishiya ngokwazi ukuthi unifundise nikwazi ukuthi nibambane. Yabo kanti nanokuhlupheka ke nosizi liyanenza ukuthi nibambane yabo. Yabo nje kwalokho ukuthi niphume nibhekele mina usubuya la ngasikhona umalanga mina ngaze ngifike. Uhamba ngamatoro kodwa phela ukuthi nineyibindi nabantu besimame nawo lapha engayikhona. Yabo ngingafela ubanje uMpumalanga ngapha ngithi ngibhekaphi nje ngingena ndawo ukuthi ngizola lapha kuMpumalanga. Nawe ubhekele ko Fryhead yodayisa umbile Fryhead. Awudayiseke umbile lapha noLundi. Ngangazama ukudayisa khona lo ngahluleka ke sengikhathele ilo amaqakala ngangalibhlungu. Kuyathakathana. Cha, amaqala ukuthi uyathawotha. Ini sawotha? Uthwala umbila uzokushona ilanga uhamba udayisa 10 rand umemeza 10 rand umbila. Lokho nje uhambe zonke imoto uhambe zonke lokho njani idolobha. Dayisana nombila. Fryhead khona? Friday ngihlala endaweni eyodwa esitolo kaBhanya lesimhlophe kaCelemba. Yebo. Niyasebenza manje? Cha sisebenza. Niphila ngani? Siphila ngokuthi ubaba lo kade engekho ehlala eNewcastle sebuyile ekhaya. Uyakuthenga ukudla kanti futhi nomkhulu bekhona bevele ethenga isaka. Sasehlala ke ekhaya ngoba sihleli nje. Umsebenzi othi niyawudinga wona? Yebo siyawudinga. Unani wena? Qala ngawo. Mina nginalezi defense zase-power station zasema-power station ngoba ngine-forklift ngilega ngine-shipmentary ne-shirep. Yabona lezi zinto ezibalayo ngiyindoda nje angizazi nje lento eyibalayo. U-forklift ngiyabona i-forklift lokho ku-hast lokho lokho kuthatha izinto nasey'toro yasebenza. uyakwazi ukudrive? Yebo. Wakufundela?
Ngakufundela e-power station eMpumalanga, i-power station akhona kusile. Kanti uyiqweqwa wona umncanje? Ya? Uzama nje. Okay, cela kumsebenzi la kubantu abayeluthweleni nkosami ukwazi nokushintsha ikhaya. Yebo, bengisacela lapha kwethuleleni uningipha umsebenzi ngikwazi ukuthi ngishintshe isimo sami ekhaya noma ngishintshe isimo sethu nomndeni wethu. Indlela esiyiso ayikho right ngoba ngingasebenzi nje. Manje bengisacela ukuthi ithuleleni ingiphe okuwumsebenzanyana, ngiyacelela. Okay. Wena sinosipho? Yebo. Umsebenzi uyadinga? Yebo ngiyawudinga kodwa cha. Angifuni uqamba manga. Akho lutho. Ngoba nesikole ngasheshe ngasibalekela. Usafuna ukuphe kona umbili? Cha. Ufunani? Noma yimuphi umsebenzi mina angikhethi ngoba ngiyazazi ukuthi anginalutho. Anginaso ngisho isisodwa isicucu. Nkosiyami, okay. I-general work. Yebo. Okay, ngiyacela-ke kanza kwe-South Africa naku bantwana uma kukhona eningabalela ngakho yabo. Nawe umasipala walapho uLundi nazi ingane zeni lezi yabo uma kukhona okhona siyacela nilekelele. Okay-ke coming back kule matter yakho sis, ngicela ungizwa kahle nawe dadewethu ngisabo. Yebo. Okay. Lezi zinto zo-rotation fund ziyahlupha ngoba senobugebengu phakathi kubantu abazenzayo yabo. Unonhlanhla lo Buthelezi lo shuthweza ukuthi kuthiwa kunemali. Yabo. Watshelwa kanjalo wena ngithi yabo kwathiwa futhi ulimele phi ulimele ekhanda Ekhanda. Uthi hawu ulimele ekhanda ikhanda liyakhokha phela ikhanda lona likhokhayo ikhanda. Ikhanda liqala kanje kwemiliyoni le phezulu yabo watshela lokho yabo futhi wayesebona ukuthi hayi ke akakuqineleke enze lokho akwenzayo azagcine futhi ephula nomthetho ukuthi ahamba yontshontshe ifayela njengoba uzisholo wena uthi walifaka phi ifayela La ngaphakathi ngaphansi kwesiketi. Waphuma nalo. Yebo. Konke lokho nje kukuphula komthetho lokho into ayenza yabo. So ke i-ID yakho eseyiphethe number nani? I-ID yami eyokuqala yalahleka. Esibili angiyazi shone yashonaphi. Njengoba nihambile nefala negoli wayiphethe ID yami. Banama ini photocopy. Okay, no valid copy. Egoli. Yebo. Banama photocopy. Wayithatha phi copy? Angazi. Okay ke. Iba kanjena ke nganza kwethu lento ye-rotation fund ufuna ukuthola ummeli usayineke ama powers of attorney ukuthi uyamnikeza igunya ummeli lokuthi ukwazi ukuthi alisebenze udaba lwakhe yabo. Bese ke kuba khona lento abathi ke i-contingency agreement lezivumelwano sokuthi ke mina mmeli ke omkhwanazi wakathuleleni ithuleleni izokwenzela makuthi ithuleleni yabameli ngelinganisa izokwenzela isicelo sakho saka-rotation fund ngezindleko zayo zonke kuyothi mase kuphuma imali ke nayo yobe sithatha ke imali yayo ithuleleni 25% ingxenye yayo bese ke the rest imali ikwazi ukuthi isale kuwena. So ke njengoba usayine lapha kummeli ngisazobuye ngize kulokho kummeli but uyasho ukuthi usayiniswe ngenkani ungafuni. Bengisayina ukuqala. Angithi wasayina Ngasayina ukuqala kodwa udokotela ngigcine ngafikanga. Okay yabo. Usanalo ilungelo konke lokho okuchazayo ngoba mhlambe naye ummeli asazi noma uinvolve lobugebengu osekwenzakala nobuqilo osebenzakalile ngithi yabo. Yebo. Noma mhlambe nobengazi ubelethele nje kuphela ingulubi sesakeni ukuthi nazi iqinza immeli kodwa kukhombisa ukuthi ummeli uyazi ngoba maye ekwazi ukuthi anifakele imali. Yebo. Anibhukhele hotel. Ukhombisa ukuthi kukhona nawe ubekade involve kule angithi yabo. Okay ke but ke ngenxa yokuthi kusekhona le agreement ekoyisayine kuyena le ekubopha ekubhayindayo ukuthi makuthi ufuna ukuphuma kuyena kuyofanele futhi uphinde ube njani uma uthatha omunye ummeli bese uyakwazi ukuthi ke ngolimi lwakhona kwaloko kuthiwa uyamterminate nqo unqamula isivumelwano awusayine naye sokusebenza. Yebo. Bese ke eyasho ukuthi ke indleko zakhe mhlambe ngomsebenzi azothi sengiwenzile mina. Yebo. Ngabe imali engaka nalo mmeli ozobe sekuthatha onike njengamanje aqhubeke necase yakho bese yayibheka ukuthi lezo zindleko azibalayo lo mmeli esehleli phansi nawe uyazazi nosipho lezi indleko ukuthi ummeli uthi wena wakhokhela hotela wakugibeza ibhasi hlobo wakugibeza ibhano ngabagibezani wanithengela ukudla wanithengela utshwala ngemali engaka zonke lezi indleko ayibalayo mhlambe athi ngelinga athi mhlambe senidlu 50,000
noSipho uyazazi nezindleko lo mmeli wakho sivuma ukuthi le mali siyomnikeza lo mmeli uma ngabe mhla iclaim yakhe isikhokha ngoba nathi asinayo imali. Yebo ngiyavuma somnikeza mayisimhla isiphumile. Phela ngithi kobe sekuphakathi kwakho nommeli lo ozomthatha omusha. Yebo. Ukuthi lokho nosinixoxa naye bengenza mina umzekelo ngizwa sesi. Yebo ngiyezwa. Yabo. Ngoba ubungozi obukhona njengamanje awumazi abantu bakho ukuthi imalini enye ngempela ayifakelwa kuwena ngathi yabo ayifakelwa ngawe yabo yasisi. Yebo ngiyezwa. Njengoba ngilingatha ngibeka u50,000 ukuthi what if mawudlula mmeli athi cha abantu bakho ngase ngimnene imali ngango 100,000 ngokuthi vele wayethi uzongilethela inyamazana. Nyami inyamazane vele ngiyayibona isisibayeni sami ngoba nathi sisayinile ngiwaphethe amaphazi of 10 yayo. Yabo unobufakazi ukuthi nakho wasayina. Yebo. Yezwa? Yebo ngiyezwa bhuti. Bathi ke ihlazo nechilo ke lenziwa ke abameli ikakhulukazi futhi labameli bakogula ngithi abubugebengu obuningi kakhulu eGoli. Especially ke mabebenza kubantu bangapha because kwaziyo ukuthi thina sabantu abangazidutha especially ngapha eKZN not ukuthi nale eKZN abekho abameli bakhona abameli abayizigebengu inqwaba abameli nje ngithi yabo kufanele kuye wazi ukuthi nje yabo la uzuka mawukuthi uyenzeka amehlo faka ngisho izinto lezi ubone kanje angithi yabo uma ubhekene nento ethi ummeli angithi yabo ngoba wacwayiza nje hamba khaya yabo hamba khaya. So ke njengamanje ke ngizozwa ngawe sisi ukuthi ke uthini umyeke ukuthi siswakho is only ukuthi ke look after wena yabo nama interest yakho but inqumo zonke zizothathwa wena ntombi. Ngicela ukutshela nali ke izizwe lona ukuthi ke ngoba umdala na 27 years uthini ufusani. Mina ngifuna ukuthi ngiqhutshele udadewethu imali angibhalisele. No uzoyibhalisela wena ngapha sidadweni. Cha angilekeleleke angikhaphe. Okay. Lo mmeli usanekene eGoli ufuna ukuqhubeka naye noma akhapha sakhe nekene noma ufuna ufuna ukukhansela. Okay. Qale iphathe ngitholele wami. Okay. Tshela uNonhlanhla ke na buka lapho tshela uNonhlanhla ukuthi akahlukane nawe mtshela. Aunty cela Mbize la ngegama lokuthi aunty mbize abantu bani. Aunty uNonhlanhla Buthelezi. Wakephi? Cela nje. Wabuthelezi yakudla nkomo. Yebo. Yebo sicela nje sikhansela impela siyeke nje. Ngabe sayihlupha. Mina senge right sengekwazi ukuqhubekela. Indlela yami right. Okay. Ngicela utshele nommeli lo ukuthi ke akazi ummeli ukuthi inyoni indizile. Ngitshele mina ngommeli wakho lona nikene eGoli ukuthi awusafisa ukuqhubeka naye ikhuluma. Ngizobani? Cha mazi phela sizomthola thina ukuthi angithi sizocheck ukuthi ubani but ngifisa ukuthi kuziphumele kuwena sisi. Nawe mmeli wami bebe hamba kuwe. Cha sengikhanselile. Sengikhethe nje ukuzenzela ukuyimela ukuthi ngitholele lo dingwa yimi. Hayi lo wangafunela umuntu. Okay. Buthelezi umdala uthini ke nangu sisi wakhe sekhulumeni. Mina ngithi ngiyameseka lokho akushoyo ngoba ayikho into engayenza yena engavumanga. Ngoba mangathiwa into ngiyenza yena engavumanga lonto lo ngeke izilunge. Konke isinqumo sithathayo mina ngizomeseka futhi ngizomelekelela njengodadewabo. Engufisayo nje usizo kahlahle engilufisayo kodwa ngiyacabanga izohamba ifike nakanti le video noma inenzakalayo. Athi sacela ukuthi ngoba vele naseqala ngangukhuzile angiqala ukukhuza sacela ukuthi uhlukane noNosipho lamagama ngiqala ukuwasho kuwe cela ukuthi uhlukane noNosipho uNosipho akathanda ukuba nawe futhi uNosipho umbhekeleli wakhe yimi uNosipho ngwakwethu akahlukane uanti noNosipho naye futhi ummeli lo owakhe ngeke ngize ngibhekisa kakhulu kuyamagama ngoba asinalo ulwazi kahlehle oluyilo ukuthi ngalento eyenzakalayo uyayazi noma akayazi cha mmeli uma kuba ubungazi cha usixolele engana kwethu udadewethu uthi asadinga ukusebenzisana nawe ngoba kwakhona ukuthi azafikelela kuwe wafika ngendlela errong ngilawa amazi engidinga ukubashiya nawe. Kulungile. South Africa nalokudaba ke lo ingane zakaButhelezi. Ngolesithathu besamba kusasa lesithathu. Niyaphi kusasa? Siyakhona eGoli. Nisawadlenye imali kummeli? Yebo. Niyahamba neGoli kusasa? Yebo angitshena lokho. Uyahamba? Angihambi mina.
Amana awuyiqaqise kahle ufuna uzakwenza sasa ubengitshela ukuthi kumele sambe kusasa ngolesithathu siye kuphindele khona eGoli cha mina ke angivumi uma uthi imali singena kamele Facebook anazi ishaqani kamele uzoyidla phela akukho kunye akayidli awuzokhamba mina ngihambi ngoba usafuna angisafuni sengikhanselile izwe liyezwa njalo kuyishola wena ngithi yebo siswakhe ngiyofona ngisho ukuthi cha kusenjalo kusekhatselo sedibane no-anti wakhe ebona lezi imali zommeli sebe right bayodla imali bayodla lezi ishaqa zomuntu mana kumele mengakufaka 30,000 ungaqhubeka ukuthi usasafuna yebo ngaqhubeka ngithi angisafuni kulungile cha South Africa ilolo kude besize ngalo ke namhlanje nazi ingane zakaButhelezi ke bezocela usizo ngobuqilo benziwa ke udadewabo ke kababa wabo oku uMabuthelezi uNonhlanhla Buthelezi wasoLundi lapha na ke kwethu ikaceza angazi kaSigoda Nkomo kaGodla Nkomo yini Nkomo eGodla ubisi kaGodla Nkomo kaKomzinyo Porish yezo lapho ke ekaceza ayenze ubuqili bokuthi afuna ukutshontsha ingane ke ayise ke esibhedlela ukuthi kummeli wakhe eGoli abesefuna ukuthi amenzele iclaim phezulu kokuthi nizwile ubuhlungu ababefuna ukwenza ingane sesibhedlela empedeni ilwele impilo yayo ikwikhoma but bona basebefuna ukuthi iyocina imshini but ke ngenxa ukuthi usiswakhe umdala walwa namhlanje yena uNonhlanhla Buthelezi lo usefuna ukuyithatha futhi ayokwenzela iRotection Fund ngobuqili thina ekathueleni kasibona abameli but okwethu ne sizobakhombisa abameli sisebenzisana noma ukuthi bathi bafuna bona siba advise ukuthi bathole umelo right esingakwazi ukuthi siba refer kubona ke bakwazi ukuthi ke benze izivumelwano zokusebenza la khona ke thina njengothuleleni okwethu ukobserve nje ukuthi ke yonke into yabo yenzeka ngendlela yini ize iyofika esiphethweni sokuthi ke aze atholeke okungokwakhe usisi ngokulimala kwakhe ke wena ke Nonhlanhla Buthelezi uma uyithanda imali kaRotection Fund kanti kulula nje manje emgwaqeni nawe ukuthinde nje imoto ngithi yabo khona ngisho ama-truck omoba lapha ngidle bakaNongoma wadlula lapho Lundi ama-truck omoba khona ngisho iguzu esitimela lapha ngabona iguzu esitimela lapha uma ngisho kujantshwa isitimela sikuthinte nesitimela ningamli imoto lapha kaNolundi ngene emgwaqeni nawe ukuthinta imoto ke uyokwazi ukuzenzela nawe imali kaRotection Fund ukwazi ukuthi uyithole uze ukuthi kunjani ke ungena ngaphansi kwemoto cha elokugcina leni ngenza kwethu ke likhona ekuvayisa lithini mina nje ngesifiso sami kuningi ahlahle ngufisayo ngoba uma kuthetha le ndaba ekanje nedumbu ziyaphuma yebo kunjalo uma kuthetha indaba nje kanje nedumbu ziyaphuma kuningi nje ngufisayo ngesingami futhi bengifisa ukuthi uanti athole abe ne distance kahlahle noNosipho ngale ndaba le bengifisa ukuthi athole isixwayiso esizophuma ukuthi sacela ukuthi ngempela iyeke lento bengifisa bese futhi nami ngoba sengithathele isinqumo ngiyazi ukuthi ngisencupheni vele yize sengasesiye uanti omunye futhi oyilonto mhlambe yongena ngenxeba enze into bese ethemba ukuthi vele kuzothiwa nguye uanti kodwa nje izinto ezikanjena angazi noma ngakhonakalana ukuthi kuze kugcine futhi kufike ekhaya betshene nje ngendaba le like ngizothini njengokuthi bebenakho ukuthi uma mhlambe kuthiwa thina mhlambe kutholakala silimele kuyoba yibo aboqale abayobuzakala yebo ngendaba yethu khona lokugcina khona Sipho yebo ngiyabonga okay ma imali kaRotection Fund South Africa ziyababulalisa abantu sikhuluma nje idumbu zikhona phansi uma sekuphumele imali isibangwa mhlambe ngenzeka ukuthi isayidini labameli ongasamthathela imali athenga abantu kabe bayolimaza loyo noma mhlambe ibona bomndeni noma bangani ehlobo ekwazi ukuthi nazo zibajikele ngikhuluma nje khona udaba lobuhlungu lomfethu esikasenza udaba lwakhe la nangilowo wayenqamuka umlenze sake samveza la eweze ecela usizo la kuthina ngizwe udaba lobuhlungu oludabukisayo izolo engazothi ke ngoba sekukhona vele ungaboni ngasolinye naye lo owayemenzela ke isicelo sakaRotection Fund okuhlanganisa nomndeni wakhe yabo ngizwe ngandlebane bethi izolo engazothi ke kungena abantu endlini betshela ukuthi ke uyena bafike badubula umuntu kanti umngane wakhe belele endlini afike bamdubula ngathi ngenhlamvu ezo7 washona ngenhlanhla kanti yena ubesaphumile
Labamtholile kube ukuthi uthi nje ucela ukuthi aphumule kancane athi ugoba amadlangala kanti bazongena betshela ukuthi uyena mangicabanga bafike bamdubula but-ke udaba olunjengaloko ngicabanga ukuthi lisemaphoyiseni ngoba phela mase phuma isidumbu sekumuntu kahulumeni lo udaba likahulumeni lo sengizama ukusho khona ukuthi iyingozi lento yokushayiswa kwezimoto nabantu afuneka baklinele izimali zabo njengoba usesesho nje ukhuluma iqiniso impela kunjalo kodwa-ke thina-ke njengenhlangano ithuleleni-ke sizolekela kulokho enicela ukuthi sinilekele khona kanza kwethu kulokho nje siyathembisa sozama ukuthi nixhumane nabameli abangakwazi banilekelele bese-ke nibone ukuthi nivumelana kanjani nabo ukuya phambili. Mina-ke Mduduzo Mkhwanazi egameni lenhlangano ithuleleni South Africa siyabonga uthando nisipha lona kuphi nakuplan khona nathi siyanithanda ngothando lingenamkhawulo olujulile lofika ekugcineni kolwandle siyabonga nisale kahle emakhaya.